Jesu Kristu uyinkosi, ngimbingelele bazalwane, ake sikhuleke. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga. Baba wethu ongcwele, nalolu suku oluhle kangaka usiphile lona. Nkosi, bekuney'mvula ey'nkulu, bekuney'khukhula kwezinye indawo, kodwa usihlengile ngaphezu kwakho konke lokho. Sikunikeza udumo-ke Nkosi ntambama, akekho uNkulunkulu ongafaniswa noma alinganiswe nawe. Siyacela-ke Nkosi, nakuso lesi sikhathi ukuba wena wedwa ungenelele, sisazofunda izwi lakho. Nkulunkulu wethu, sinika wena udumo, khuluma ngalo nathi ngamunye ngamunye ngokwey'dingo zethu, ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. UJesu Kristu inkosi, amen. Angibingelele bazalwane egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje usuku lolu oluhle uNkulunkulu asiphe lona. Siyathokoza, siyethaba ngalo. Ngiyakholwa ukuthi akekho ohlukumezekile ey'mvuleni, noma-ke mfowethu, dadewethu uhlukumezekile ngey'mvula, kodwa yazi ukuthi kungokwesikhashana futhi kungokwalokhu kuphila. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi konke kuyadlula, izwi lakhe kuphela elingadluli, elingashintshi, elingaguquki, naye omile kuze kube phakade. Kholwa-ke mntakababa ukuthi kuzodlula, athi lithi izwi lakhe bheka, kuzovela okusha noma sekuvela okusha. Duduzekani-ke nina nonke nihlukumezekile. Thina siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi konke kuyadlula. Ntambama-ke bazalwane, sizofunda incwadi kaPeter, Petro wokuqala, ku-chapter 1. Sizofunda uverse 16, 15 no-16. Ngingakangeni kuleli zwi, angiqale ngokuxolisa. Last week ngasho i-chapter e-wrong, kodwa ngifunde izwi li-right. Bazalwane, ngiyabonga kakhulu kubo bonke abanothisi abasheshe basho, nakulaba ababengakafundi base beyabona. Kuyenzeka-ke uma usumdala ngangami, uyabuka nje kwesinye isikhathi usho okunye kanti uqonda okunye. Ngiyaxolisa kakhulu bangcwele. Namhlanje-ke sizofunda incwadi kaPetro wokuqala, chapter 1, verse 15 no-16. Asifundeni-ke bazalwane. Isihloko sale nkonzo yethu namhlanje salomkhuleko sithi yibani ngcwele. Yibani ngcwele. Sifundeni-ke bazalwane. Kodwa njengowanibizayo engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni konke, ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Amen. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo lokho ofuna sikuzwe, ngoJesu Kristu ophilayo. Injalo-ke indaba yethu namhlanje bazalwane, usuku nosuku kukhona okususwayo kuthina. Usuku nosuku kukhona esikugqokiswayo. Uma kususwa okuthize, wembathiswa okuthize. Iyangimangalisa lento ngoba ngabheka nje khona umzalwane ngixoxa naye oye wangitshela ukuthi uNkulunkulu uma evala umnyango uvula omunye. Siyakusho nje lokho ngokujwayela, nangokuthi mhlawumbe sekake kwenzeka mhlawumbe kithina, kodwa asikuthathi that serious. uNkulunkulu-ke uma esusa okuthize kuwena ubeka okuthize. So namhlanje kuzo zonke izinto uNkulunkulu aseyichothile kuthina, ufuna ukuthi masibe ngcwele. Ngike ngafunda-ke laphayana encwadini ka-Exodus, chapter 3, uverse 5 wakhona. Uthi uNkulunkulu lawo ekhuluma noMose. So angizokulifunda, angizokulisho lonke ivesi, ngizolikhowutha. uNkulunkulu wayekhuluma noMose. Uyakhumbula uMose ebulele umGibhithe
wayeseyabaleka. uNkulunkulu usezohlangana naye ehlane esihlahleni sasivutha kodwa singashi. So uNkulunkulu uthi lapho kuMose, ungasondeli lapha, khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho ngoba indawo kuyo ingcwele. Namhlanje umkhuleko wethu ugxile ekungcweleni. Umkhuleko wethu ukhuluma ngokuthi asibe ngcwele. Sifinyelela kanjani ekubeni ngcwele? Ngithe mangiqala ngathi uNkulunkulu mayekukhumula okuthize kuthina, usimbathise okuthize. Uthi-ke la kuMose akakhumula iy'cathulo. Uma usuyicabangela, enhlizweni yami ke kwavuka ukuthi iy'cathulo sihamba ngazo yonke indawo. Iy'cathulo unyathela udaka, unyathela amanzi, unyathela amazolo, unyathele idasti, yonke into yanamathela ey'cathulweni. uNkulunkulu akasho ukuthi Mose leli bhantshi ubuligqokile ubulala umuntu. Akasho uNkulunkulu ukuthi lelo bhantshi noma leyo ngubo Mose oyigqokile iyona uyigqoka ubulala. Uthi khumula izicathulo, khumula. Sike sakhuluma ngokukhumula iy'vatho. Sakhuluma ngokukhumula not iy'vatho, iy'vunulo. Bazalwane, ngithe-ke uNkulunkulu mayekhumula something, ukwembathisa something. Uma esethe-ke kuMose akakhumula iy'cathulo, ilapho-ke la eseqala ekhuluma naye khona. Umbathisa amandla, uthi phosa induku. Uthi uma yethi uMose ngeke bengikholwa, uthi yini oyiphethe induku, iphose phansi. Uma yeyiphosa uMose iphenduka ini? Inyoka. Angikho lapho-ke bazalwane, ngisekutheni yibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Sesifundile okuningi, safunda indlela okuhanjwa ngayo. uJesu Kristu uqobo wayeyindlela, uyindlela neqiniso. Uma uhamba kule ndlela useqinisweni. Uma ngabe uhamba kuleli qiniso uyaphila. Sekukuningi-ke kukhulunyiwe, sakhumula iy'vunulo zethu, satshinga izinto ey'thize, saphenduka. Uma uphenduka uyalahla izinto ey'thize. Salahla, kodwa manje kuthiwa yibani ngcwele, njengalokho mina Jehova ngingcwele. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu laphayana encwadini yamaLevi, uLeviticus, chapter 20 verse 7, uthi ngakho zingcweliseni nibe ngcwele ngoba nginguJehova uNkulunkulu wenu. Sinalo uNkulunkulu ongcwele ofuna sifane naye. Uma ngabe singafani naye, kusho ukuthi asisiba bakhe. Ithi incwadi kaJohane, chapter 3 laphaya uverse 9, uJohane wokuqala, chapter 3 kuverse 9. Uthi uthi lowo ozelwe uNkulunkulu akenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngoba uzelwe uNkulunkulu. Sike sakhuluma ngokufuza ukuthi uNkulunkulu wathi masimfuze. Wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze. Ekhuluma no-right hand man wakhe, architect. Ethi asenze umuntu asifuze. Lithi-ke leli, uma ngabe uzelwe uNkulunkulu, awusenzi isono. Athi yibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Kusho ukuthi uma ngabe uzelwe uNkulunkulu, uzoba ngcwele uma ungasenzi isono. Uma ngabe ukuthi ususenzile isono, uzokhumula lezo y'cathulo. Ngoba indawo omi kuyona, njengoba kuthiwa ungumntwana kaNkulunkulu, ingcwele. Bazalwane, silapho nje namhlanje. Angazi nami ukuthi ngifike kanjani la. Angisho ukuthi nami sengikubambile. Angikakubambi. Kodwa siyazama.
Sizamele ukuthi siphile, sizamele ukuthi sihlale singabakaNkulunkulu ngoba sizelwe nguye, asizukwenza isono. Sithatha isinqumo. Yazi ukuthi ngike ngafunda indaba kaJoshua, ngike ngafunda nje ama-chapters kaJoshua izolo ebusuku. Ngimangaliswa yinto eyodwa ukuthi uJoshua wayelokhu ebancengile abantu ukuthi abakhethe ukukhonza uJehova, ethi abangamhlubuki uJehova. Noma ngabe sekutheni ungamhlubuki uJehova. Uhlukana kanjani nomuntu ofana naye? Uhlukana kanjani nomuntu ongumfanekiso wakhe? Uhlukana kanjani umuntu omfuzile? So uJoshua uyacenga nje uzafike lapha athi khethani namuhla. Kusho ukuthi wayesecikekile u-Israyeli ehlubuka. Wayesethi khethani namuhla ukuthi ubani nomkhonza, kodwa mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Ifike ingishaye leyo bazalwane. Namhlanje siphila emhlabeni la singakwazi ukuthathela khona abantwana bethu iy'nqumo. Siphila esikhathini la sekukhona o-independent children, kids, abantwana bethu, i-offspring yethu. Lapho sebeba ngabethu kodwa bakhuliswe uhulumeni. Siphila kuleso sikhathi. uJoshua esikhathini ayephila kuso wathi mina nendlu yami. Wayengenandaba nokuthi kuzoba khona abazoribhela noma abazobhikisha noma abazohlubuka. Kodwa okusalayo wayenecontrol yalendlu yakhe. Okwakungenzeka ukuba mayethi indlu yakhe uzisho yena uqobo. Mhlambe usho yena nonkosikazi wakhe nezingane ezimbili kweziyishumi mhlawumbe. Uma ethi nendlu yami, mina siyakumkhonza uJehova, nina khethani-ke namhlanje ukuthi imuphi enizomkhonza uNkulunkulu. Uthi-ke la namhlanje uNkulunkulu kuthina singabantwana bakhe sikhethile ukukhonza yena. Uthi-ke yibani ingcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Uthi khumulani-ke lezo zicathulo enyaweni zenu ngoba indawo esenimi kuyo ingcwele. Ngoba mina Jehova ngikhona la ngingcwele, nani yibani ngcwele phambi kwami. Bazalwane, ilelo zwi namhlanje eliyayithinta kakhulu inhliziyo yami ukuthi ngempela uNkulunkulu uzasicebise ukuthi asenze njani ukuba sibe ngcwele phambi kwakhe. uNkulunkulu usifundisa ukuthi asithule sazi ukuthi uNkulunkulu. Ufundisa ukuthi kanye nokulingwa uyiletha indlela yokuphepha. Uze waletha indodana yakhe uJesu Kristu wazofela izono zami nezakho. Bazalwane, ukuba wayengezanga ngabe namhlanje sisahlaba iy'mbuzi namajuba ukuba sishweleze ukuthi Nkosi asisenzanga kahle. Ngabe namhlanje sisathenga iy'kabhu sihambise ethempelini. Kodwa ngoba kwadabuka isihenqo sethempeli, sazizuzela i-freedom yokungena endaweni engcwele. Sazuza i-freedom yokuya phambi kwesihlalo sobukhosi nanoma ingasiphi isikhathi. Lithi izwi likaNkulunkulu kungaba ngomlindo wokuqala noma ngowesibili. Kungaba ngama-hour onke akhona. Kungaba ngey'khathi ey'thize zokukhuleka. Kodwa ulayini hlezi uvulekile. Inethiwekhi ihlezi ikhona. Kungaba yi-load shedding, but inethiwekhi yasezulwini is ever available. Hlezi ivulekile. Kuke kube khona isikhathi empilweni yomuntu la kuqhamuka izinto ezinzima ezibuhlungu ngapha nangapha ziqonde kuwe. Ube unenhliziyo eyodwa, ungomzimba owodwa, unengqondo eyodwa. Kodwa zonke zikhombe kuwe. Ngaleso sikhathi usukungewedwa, uNkulunkulu usuke khona. uJesu uhleze nathi bazalwane. And inethiwekhi ayinqamuki. Wena kuphela oyinqamulayo ngokuthi usuke
i-distance. Musuke umnika uJesu i-distance, musuke umnika indawo, akungabi nendawo phakathi kwenu. Sike sathi sisenkonzweni yange-weekend emiyudeni, kwademonstratewa ukuthi uNkulunkulu uma ethi ngokubamba ngesandla sami sokunene, ngibambe isandla sakho sokunene, sihambe nawe. Kwademonstratewa ukuthi kwenze njani. Kusho ukuthi wena ubhekene noNkulunkulu, nibambene ngezandla, the right hand. Awukwazi ukuphenduka uhambe. Akufani nokuthi yena akubambe ngo-left hand naye umbambe ngo-left hand nihambe, noma umbambe ngo-right naye akubambe ngo-right, ngoba u-right is ukwenye indawo, ukwelinye icala. So kubiza ukuthi bhekanani manibambana ngo-right, bese niyahamba. So enhlizweni yami ngayibuka lento ukuthi hey, uNkulunkulu ufuna amehlo ethu siwagcine kuyena, naye uzosibheka ngokunjalo. Akakwazi ukuthi athi ebheke wena abe ebheke emuva, ngoba yena unamehlo yonke indawo, ubona yonke indawo, unezidalwa azilungiselele lokho. So bazalwane, sinomusa nenhlanhla engaka esiyitholile ngokufika kaJesu emhlabeni, ukuthi sizingenele thina endaweni ethiwa ingengcwele. Sizitholele thina lo musa bukhoma. Sihambe nje eqinisweni, sihambe endleleni, sihambe eqinisweni, bese sifumana ukuphila. Lithi izwi esilifunda namhlanje, baningcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. Uma ngabe sizobheka ukuthi indawo mayingcwele, indawo esuke injani, definitely indawo enoJehova. And yes, indawo engenazo izono. And yebo, indawo engenayo i-darker side, icele elimnyama. Kusho ukuthi kuyakhanya ba yonke indawo. Akukho ukuthi lapha kunesici, le ngubo ngabe imhlophe kodwa nanti ibadlana elincane elimnyama. Ngenxa yokuthi siphiwe igazi lewundle elingenacala, elithi izwi likaNkulunkulu. Lithi lisigeza sibe mhlophe kuneqhwa. Izono zethu kuthiwa noma ngabe zibende, kodwa ziyakuba mhlophe, sesigeziwe ngegazi. Ukuze sime endaweni engcwele, sesikhumulile izicathulo zethu ezinamanga, ezinenhlebo, ezinenkohliso, ezinomona, ezinenzondo, ezinempakamo, ezinokweba, ezinokubulala, ezinakho konke lezo izicathulo. Athi uNkulunkulu zikhumule, lithi zikhumulani izivunulo zenu, ngoba azithandeki, ziyanyanyeka phambi kaNkulunkulu. Awukwazi ukuma endaweni engcwele uma nazo zonke izinto zakho. Ngike ngaxoxa nomunye umzalwane, sixoxa indaba yokuthi kusho ukuthi before dala uNkulunkulu wayethatha abantu abalungile phambi kobuso bakhe, abakhombisa izulu. Uma sibheka amaculo abhaliwe, alikho elibhalwe kakhulu ngesihoko, kodwa isikhathi esiningi bathi akusekho sizi, akusekho kugula, akukho nhlungu, akukho nhlupheko. Bathi kuyakhanya, umzokhanyayo. Bathi uyabona ekuseni okungayi ukuhlwa, yabona izinto ezinhle sizizwayo. Then of late, ngoba sesonile kakhulu, sahlula isiphambano. Useyabakhombisa abantu bakhe, abakhombisa isihoko, abafake kancane esogweni, bazi ukuthi kunzima kanjani. Shuthi usethatha nabo abangalungile, khona bezozwa ukuthi kunzima kanjani, babuye bazositshela. Uma ngabe uNkulunkulu esithanda kangaka bazalwane, esixwayisa yonke indawo, ngoba phela kuba lula kuthina ukuthi makuhamba umuntu sithi uphumulile ekukhandlekeni, singazi noma uyoqala ukukhandleka kwaphakade. Sithi umuntu
uthi akasenansizi, kanti umuntu usekuhluphekeni okumangalisayo. So bazalwane, ake siqapheleni, nanti ithuba lokukhumula, sikhumule iy'cathulo zethu, sime endaweni engcwele, uNkulunkulu asinikeze okusha. Ngoba makusuka okubi uyakumbathisa okusha. Uma uNkulunkulu esinikeza izinto zethu ezintsha, ungezwa abantu bethi landa iy'nto zakhe, iy'nto zakhe ebey'theni, ebey'thathwe isitha sayibeka ezandleni zabantu. Cha, ziyele kuNkulunkulu uthi yiba ngcwele. Akafuni lutho oluningi kuwe, uthi nje yiba ngcwele. Athi kuJoshua, ungamhlubuki uNkulunkulu, ingani phela ukubambile ngesandla sakhe sokunene. Athi kumaHubo, uDavide ungizungezile emuva naphambili, wabeka isandla sakho sokunene sokulunga phezu kwekhanda lami. Uyazi leso sandla sokulunga kusho ukuthi uzolunga uma ubanjwe ngesandla sokulunga. Bazalwane, lolu hambo esilihambayo, uhambo esinikiziwe indlela esihamba ngayo. Asicabangi, asidingi ukuhlakanipha, asidingi ukuthi sifunde noma singafundi noma sibe njani. Ngoba indlela siyinikiwe, uJesu Kristu yindlela. Uma nje uya kuJesu Kristu uzolazi iqiniso. And uma usulazile iqiniso uzophila. Athi-ke yena-ke, lithi izwi laphayana amaHebrew 12, verse 14, athi zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Ongenakho angeyibona inkosi. Angithi uma usungasangcwele kusho ukuthi ngeke uyibone inkosi. Uma uhlula nje ukuphila ngokuthula nabantu ohlezi nabo, kodwa uthi uyakholwa, uthi usindisiwe, uthi ungumntwana kaNkulunkulu, kodwa awukwazi ukuphila nabantu ohlezi nabo endlini. Bayahlupheka. Ngesinye isikhathi awusabakhulumisi, ngesinye isikhathi awusadli ukudla kwabo, ngesinye isikhathi awusafuni lutho ukuthinta iy'nto zakho, ngesinye isikhathi uyabona nje ukuthi ungumntwana kodwa kaNkulunkulu. Lithi leli zwi kumaHebheru, zamelani ukuthula nabo bonke, ongenakho, okanye nokungcweliswa, kanye nokungcweliswa. Uma ngabe kuthiwa uyangcweliswa, kusho ukuthi usuhlukaniselwe uJehova. Awukwazi ukungcwelisela isitha, awukwazi ukungcweliselwa isono, ungcweliselwa uJehova. Uma ngabe uJehova ethi yibani ngcwele, uthi zehlukaniseleni mina, yibani ngabami nje qha, kumi lapho. Ubungcwele busho ukuhlukanisela uJehova, busho ukuthi nje wena uyiphunga elimnandi kuNkulunkulu, uhlukaniselwe yena, akukho kufinyelela kuwo. Njengoba sishilo ukuthi lithi izwi, ozelwe uNkulunkulu akasenzi isono. Uma ngabe-ke nisizelwe uNkulunkulu, asikwazi ukwenza isono, kusho ukuthi sizoba ngcwele. Uma ngabe-ke sesingcwele, asikwazi ukuphinde siyokwenza isono. Angithi sikhumulile iy'cathulo, sikhumulile iy'mbadada zethu, sakhumula iy'vunulo zethu, konke besihambe sikuthatha lapha ezizweni esidlula phakathi kwazo. Sikushiyile saphindela kuJehova. Ingalokho-ke sizoba ngcwele sehlukaniselwe uJehova. Zingcweliseni nibe ngcwele ngoba nginguJehova uNkulunkulu wenu. Usho njalo kuLeviticus chapter 20 verse 7. Uthi ngakho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu. Uthi mina Jehova ngingcwele, nina-ke nani niyakuba ngcwele. Amavesi nje amaningi akhuluma ngale ndaba, bazalwane. Ingalokho nje namhlanje ngiyafisa ke siyibhekisise indaba yokuba ngcwele. Ukubheke konke ukubeka amabala, konke okungcolisayo. Umoya oyingcwele ukhona ukusikhumbuza.
Moya Oyingcwele ukhona ukukhomba amabala. Moya Oyingcwele ukhona ukukutshela ngalezo y'cathulo ey'senyaweni zakho ukuthi zikhumule, ayisafuneki la sikhona. Athi zikhumule lezo y'mbadada zakho, ngoba lezi y'cathulo izona lezi uhambe ngazo wanyathela imiphefumulo yabantu phansi. Yizo lezi othe mawukhuphuka eladeni lempilo, wakhuphuka ngey'nyembezi zabantu, wakhuphuka ngegazi labantu. Yizo lezi ocindezela ngazo abantu phansi. Yizo lezi omunye mhlawumbe usesesibhedlela sabagula ngengqondo. Wena, bazalwane, uthi ibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Athi zamelana ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Ngoba ongenako ngeke ayibone iNkosi. Ungakholwa, ungashumayela, ungathandaza, ungadumisa, uhlabelele kahle kakhulu. Ungakwenza konke, kodwa uma ungenakho ukuthula nokungcweliswa, angeke uyibone iNkosi. Uzophelelaphi-ke? Iyathusa kakhulu leyo ukuthi awuzukuzazi ukuthi ubhekephi. Bazalwane, sengathi besingakuzama. Sengathi besingayizama lento. Usho nje ukuthi Jehova ubekele umlomo wami umlindi, agcine umnyango wezindebe zami, ukuze nangolimi lwakho ungabulali, ungoni, ukuze nangezizindlo zakho ungoni. Uthi hlanza izizindlo zami, uzuhlanze ngisho nokufisa kwami, usho umhlabeleli, kube ukufisa kwakho Nkosi. Uyabona ukuthi uma ngabe sizonaka, sinakisise ngisho nokukhuluma kwethu, nokucabanga kwethu, nokwenza kwethu, nokuhamba kwethu, nokuphila kwethu, singafinyelela ekubeni ngcwele. Nkosi yoMuseni busisa sikhuleke. Izwi lakho Baba wethu ongcwele lenze lifinyelele kulowo nalowo. Wenze Nkulunkulu wethu kube nomehluko empilweni zethu. Ngoba uma ngabe singenakho ukungcweliswa, singeyibona iNkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni, uJesu Kristu iNkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, Inkosi yoMuseni busise inibiyele nakuko ukushintsha kwama-seasons, imikhuhlane. uNkulunkulu abeke isandla sakhe anibiyele, anivikele, aniqinise. Ningathuli-ke bazalwane, ningake nithule. Uma ngabe ngikhumbula kahle izimpi zakwa-Israyeli kuqala, kwakukhona abamahashi, kwakuney'gaba, kodwa kwakukhona nemigundatshani. Kuthiwa kwakukhona nemigundatshani. Ngicabanga ukuthi ilaba ababehamba ngey'nyawo uma beya empini. Kube khona laba abahamba ngamahashi agijimayo. Asifane naleyo mpi, bazalwane. Noma ngabe uyafinyelela komunye umuntu njengomgundatshani, ukhulume naye umlomo nomlomo, noma ngabe uthumela umqhafazo njengabamahashi agijimayo, asikwenze umsebenzi. Sinikeziwe i-mandate, sinikeziwe lapha kuMathew 28, cabanga ukuthi 28 amavesini ekugcineni, lapho uJesu ekhipha khona umyalelo wokugcina, ethi hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhabhadise. Kuyaqhubeka-ke, kodwa ngizoma lapho ekutheni nibenze izizwe zonke abafundi. La ufika khona yenza. Yiba naye umuntu ozothi ngasizwa usibanibani, wangitshela iqiniso. Yiba naye umuntu ozoba umqhele wakho. Nkosi yoMuseni busisa, uJesu Kristu iNkosi. Amen.